Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sothanda ukunibingelela nonke. Sicele ukuthi olalelayo ozwa lelizwi njengamanje athathe iBhayibheli lakhe la lihlala khona. Laba abanamabhayibheli kuma-app basheshise bawavule ukuze sizoba nokuqonda kwezwi namhlanje ukuthi inkosi yethu nomsindisi masithi siyakholwa egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi, iyona yiphi indlela ekumele siphile ngayo, iyona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo, ngoba siyiphileli nje ngokuthanda kwethu kodwa silalela izwi lakhe elitholakala kulona iBhayibheli. Masithi siyakholwa iyona yiphi indlela ekumele siphile ngayo, ngoba akukho okufika kungabhalwanga phansi, konke kubuphansi. Awuzenzeli nje umathanda uholwa yonke imoya, kodwa konke kufakazelwa imibhalo. So sheshisa-ke ukuze uthole ukuqonda, uthathe iBhayibheli lakho muthi uyakholwa, kakhulukazi laba abahamba ngendlela yokusindiswa ekuyindlela yokuphila, ababhabhadisiwe egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngizovula ngomkhuleko ngithi Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, siyabonga Moya Engcwele ukuba wena usiphile lesikhathi samanje sokuqonda ngezwi lakho. Malingcolisa igama lakho empilweni zethu. Intando yakho mayenziwe emhlabeni sisemhlabeni njengasezulwini. Silingcolisa igama lakho ngoba wena Nkosi uJesu ungcwele. Baba, sisazofunda izimiso zakho nemiyalelo yakho. Vula inhliziyo zethu Baba ukuba sazi sibe nokuqonda ukuba wena uyinkosi yamakhosi, uyinkosi nomsindisi. Thina siyakholwa ukuba wena waphila emhlabeni, wafa wembelwa, wavuka kwabafileyo ukuze thina sithethelelwe kuzo zonke iziphambeko esiphila kuzona enyameni emhlabeni. Malingcoliseke igama lakho Nkosi, mayenziwe intando yakho empilweni zethu. Usithethelela amacala ethu ukuze nathi sizoba namandla kaMoya Engcwele okuthethelela laba abasonayo. Ungasingenise ebulengweni kodwa usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Angihambi ngedwa nanjalo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Sheshisa mzalwane, uthathe iBhayibheli lakho ukuze sibe nokuqonda egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Over to you, Baba. Mfowethu Nondaba. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngumsindisi uqala ukuphila nesiphetho. Sisho uNkulunkulu wethu silethe ubufakazi bokuthi sinoNkulunkulu oyedwa, ongenamphelezeli, uNkulunkulu ongenamkhapheli nongenamhlangabezi, ongenambonisi, uNkulunkulu owakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe. Yes Lord. Siyambonga uNkulunkulu wamandla, sibonga abaprofeti bakaNkulunkulu, kuye uNkulunkulu, siphinde sibonge nabapostoli bakaJesu Kristu. Amen. Kuye uJesu Kristu egameni lenkosi yethu yangonaphakade uJesu Kristu. Siyabonga kukho konke esenzele khona namanje yasinika umusa wokuthi sisindiswe. Yes Lord. Ngokubekezela kwayo, ngoba ithi ayifuna abantu bayibhujisweni. Kodwa ke kuthiwa lo mhlaba wabaningi ozayo wabancane. Iphindisha incwadi ithi baningi ababiziwe kodwa ke bambala bayokhethwa. Amen. Ngokuba le ndlela esihamba incane, abantu bayithatha kancane ngoba bethiwa incane. Amen. Kodwa le ndlela enkulu ihamba usaka liyabhuza and futhi yebhujisweni. Amen. uNkulunkulu uyazi ke ukuthi ke yizo izikhathi zokugcina lezi ezikhuluma ngayo imibhalo. Uyabona ngendlela abantu abaphila ngayo okugcwalisa yonke incwadi. Ngakho kwakushiwo phansi encwadini abapostoli nabaprofeti. Isikhathi sensindiso yiso futhi sona lesi sokuthi uma ubona ngakwamehlo omoya noma uyinhlabathi evundile. Amen. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Uma ubona uyinhlabathi evundile, izwi liyafika kuwena, lifike
njengembewu limile lilethe izithelo ezifanele. Namanje ke sithi-ke uNkulunkulu intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini empilweni zethu. Kubuse wena Baba. Yes, Lord. Kubuse wena ngonyama kaJuda. Sithi-ke uNkulunkulu onamandla, thatha indawo yakho. Namanje siqala ke sisebenza. Sithi uNkulunkulu akube uwo osiholayo. Singahambi ngokwenyama. Singahambi ngokuqonda kwethu. Siyabonga. Amen. Nakubo bonke abantu abathanda izwi nabalamukelayo nabazimisele ekutheni ke baqhubeke balandele bangadikibali ngokuba umbuso ngokaNkulunkulu. Amen. Umbuso ngokaNkulunkulu nakho konke. Uzongipha kwincwadi ngifuna incwadi iZaga chapter 17 verse 15. Ngifuna incwadi ya Exodus 23 verse 7. Ngifuna incwadi yeZaga 24:24. Ngifuna incwadi ya Isaiah 5:23. Ngifuna incwadi ya Timothy yokuqala isahluko sokuqala from verse 8. Ngifuna incwadi kaLuke ya chapter 3 from verse 10. Okay, yes, 17. 15. Hallelujah. Incwadi iZaga isahluko 17. Incwadi yeZaga isahluko 17 verse 15. Amen. Othetha omubi nolahla olungileyo. Ngifuna ufunde ebhale phansi ufundisise into ebhale phansi njengoba injalo. Ufuna ukuyizwa kahle. Othetha omubi nolahla olungileyo bayisinengiso kuJehova bobabili. Umuntu sikhundleni sokuthi aphathe umthetho kodwa manje athethelele umuntu omubi oyisoni kunomuntu olungileyo. Nomuntu ophatha umthetho ngokukhohlakala athathe asekele umuntu okhohlakele bese acindezela umuntu olungile ngenxa umuntu okhohlakele. Ithini incwadi ngabo? Bayisinengiso kuJehova. Bayisinengiso kuJehova. Bobabili. Amen. Awuphinde ifunde yonke. Othetha omubi nolahla olungileyo. Othetha omubi uthethelela umuntu omubi kunolungileyo. Amen. Wena usesikhundleni sokuthi wahlulele Amen. umuntu omubi nomuntu oyisoni. Amen. Wena uthatha isayidi lakhe uyamsekela ucindezela nomuntu olungileyo. Amen. Yayizwa indaba? Yes, Lord. Nayi gospel. Hallelujah, glory to God. Amen. Nayi gospel sinikiwe. Incwadi imbhalo iplain and simple. Thiwa sishumayela ivangeli. Yes, Lord. Sinikiwe ivangeli. Amen. Ngomoya kaNkulunkulu. Amen. Njengoba sinikiwe ivangeli ngomoya kaNkulunkulu, fanele sishumayele ivangeli ngendlela eliyilo ebhalwe ngayo phansi. Yes, Lord. So uma ke kukhona umuntu onikiwe ivangeli, Amen. athi umfundisi kodwa athathe ivangeli aliguqule alenze libe yinto ezoba weak, angalisebenzisi ngendlela efanele, kodwa athi ke usebenzela uNkulunkulu, lowo muntu lowo uNkulunkulu uthi ke uyisinengiso phambi kwakhe. Amen. Amen. Baningi abantu abanamabandla nabathi bangabaholi kodwa abasahambi ngokweBhayibheli,
Angisho ukuthi esontweni akufanele kube nemithetho nemiyalelo eqanjiwe ukuze isonto libe nokuhleleka, kodwa zonke izinto enzenzayo ngaphakathi esontweni azingaphambani nento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Imiyalelo nemiso kaNkulunkulu. Akungaphambani nento esinikiwe ukuthi siyenze ebandleni likaKristu. Njengokufika kwesikhathi akukho phansi eBhayibhelini ukuthi bafike ngasikhathi sini esontweni ningazakhela, akukho eBhayibhelini ukuthi abantu bafike basonte nini. So uma nisonta ngolesibili noma ngolesithathu noma ngesonto noma umgqibelo, lokho kuqanjwe umuntu ngoba akukho eBhayibhelini. Kodwa kuyinto ehlanganiswa abantu abakhonzayo ukuze babe nezikhathi zokuhlangana, bese kuba khona umholi obaholayo baholela ekutheni ke abafundise izindlela. iBhayibheli akulona nje lokuthi uthola izibusiso zokuthi ube nezinto eziphathekayo, elokuthi wazi izindlela zikaNkulunkulu. Uma njalo uya esontweni uyofundiswa izindlela zikaNkulunkulu khona uzokwazi ukuhamba ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Yes, Lord. So uma iBhayibheli lithi umuntu wesifazane akashuqule, Yes, Lord. angafaki ubucwebe, angagqokisi komuntu wesilisa nomuntu wesilisa angagqokisi komuntu wesifazane, bese wena mfundisi uthi ngeke usashumayela ngalonto, awunankinga wena ukuthi abantu bangashuqula amakhanda, awunankinga abantu ukuba bafake ubucwebe. Amen. Wena usuphule umthetho weBhayibheli. Bayisinengiso kuJehova. Uma uphula umthetho weBhayibheli usuphule indlela kaNkulunkulu, wazenzela intando yakho, awusahambi ngendlela efanele. Yes, Lord. Yini? Ingoba nina nisebenzela imali, nifuna ukubona abantu bebaningi esontweni khona nizocalculator ukuthi imali nizoyithola. Amen. Ngeke sashumayela ngokuthi ke kuyisinengiso ukuthi amadoda lalane wodwa. Amen. Ngeke usaba nomthetho oqhamuka eBhayibhelini usuzoshumayela ngama blessing plan ne prosperity plan, okuyizinto lezi ezikhuluma ngokuphumelela kwemali. Amen. So uyagwazelwa ukuze uvale umlomo ungasakwazi ukushumayela ngeqiniso eliphansi encwadini engcwele. Yes, Lord. Ongiphe incwadi kaExodus chapter 23 verse 7. Hamshesh. Incwadi kaExodus isahluko 23 verse 27. Hey, 23 verse 7. Incwadi uExodus isahluko 23 verse 7. Teta ube kude nendaba yamanga. Ithi incwadi hlehlela, ngifuna uverse 7 noverse 8 lapha. Ithi ngifuna udede ube kude Nendaba yamanga. nendaba yamanga, ungabe ufakazi wamanga. Ungambulali ongenacala nolungileyo. Ungambulali ongenacala nolungileyo. Ngokuba angiyukumyeka owonileyo. Ngokuba lo owonileyo ngeke aze adedelwe, ngeke aze aphunyuke. So uma wena uthi umfundisi noma umvangeli noma ngabe umholi, umbhishophi noma ngabe umbonisi, unikwe itask noma umsebenzi wokuthi ushumayele ngezwi lenkosi, wena bese ke uliguqule izwi lenkosi ulishumayele ngendlela yakho, ungasashumayela ngendlela ebhalwe ngayo phansi, wena awusenzi intando kaNkulunkulu, awusasebenzeli uNkulunkulu, ngoba phela imithetho kaNkulunkulu iqondile. And futhi ihambe kwincwadi Romans chapter 7 verse 12, ubambile lo ncwadi leyo ngoba verse 8 awukufundi. Uhambe lapha ku verse chapter 7 verse 12 wa Romans kwencwadi yaseRoma. Umthetho kaNkulunkulu uqondile,
awufuneki uguqulwa, awufuneki ukuthi ke uthake noma wenezelele kuwo. Uzifakele okwakho ngeke eBhayibhelini uqamba amanga uthi kushiwo uNkulunkulu. Ngokuba lokho usho uNkulunkulu ngeke aze kuyekele ngoba wonile. Incwadi kwabaseRoma chapter 7:12. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 12. Ngakho ke umthetho ungcwele. Ngakho ke umthetho ungcwele, Nomyalo ungcwele. nomyalo ungcwele, Ulungile muhle. ulungile, muhle, muhle. Amen. Akushiwonga ukuthi uzama uba muhle. Awuphinde uyifunde thini? Umyalo ungcwele. Umyalo esunika uNkulunkulu ngoba uqhamuka kuNkulunkulu ongcwele nawo ungcwele. Hallelujah. Kufanele silandele okungcwele. Thina abantu wesithi ke sifundisa ngezwi lenkosi noma sishumela ivangeli kaKristu. Akufanele sizenzele intando yethu futhi uNkulunkulu akawafuni amavaka. uNkulunkulu akawafuni amaphiqiphiqi, akawafuni amaxoki, akawafuni abantu abayinhliziyo zimbili. Ngakho ke umthetho ungcwele. Ngoba umthetho wakhe ufuna ube ngcwele wena ukuze uzokwazi ukuphatha umthetho ongcwele. Ngeke uphathe umthetho ongcwele ungekho ngcwele. Umyalo ungcwele. Umthetho osetshenziswa enkantolo ungcwele. Amen. Kodwa abantu abahleli lezazikhundla zokuba bahluleli nabashushisi, Amen. abanye babo bangcolile, abakholwa, abakwazi ukuphatha umthetho, bangcolile ezinhliziyweni. Uncwadi kaExodus chapter 23 verse 8 uthini? Njengoba labantu laba bethanda ukuthatha izimali begwazelwa. Amen. Exodus isahluko 23 verse 8. Awuyikwamukela isipho. Ungathathi isipho Ngokuba isipho siphuphethekisa ngokuba isipho senza impumputhe ababonayo. abantu ababonayo. Yayizindaba. Siphendukezelwa amazwi. Siphendukezela amazwi eqiniso sikwenze abe amazwi amanga. Sithe yini uphinde? Siphendukezela amazwi olungileyo. Uthi inkulumo eqondile ngenxa yemali umuntu besezwe indaba yemali ngoba abantu bashumayela imali manje. Abanye basebenzela ukuthi bahlulele ngemali ukuthi wena uzokhokha malini. Izigebengu ingakho zihlangile ngokuba umthetho uweak. Abantu abaphethe umthetho bangcolile, bakhohlakele. Siphendukezela amazwi olungileyo. Isipho ukuthatha imali umgwazo, ukuthatha imali yomgwazo ukhohlakele. Uma ugwazelwa ukhohlakele ngoba umgwazo uthi ulibona iqiniso uzivala amehlo ngemali. Siphendukezelwa amazwi olungileyo. Mase sina siqhamuke sikhulume iqiniso ngeBhayibheli, sikutshela ukuthi lokho kwenzayo akulungile. Wena uncamela ukuthi ke ubulale umuntu olungile ngenxa yokuthi ufuna ukuthanda imali ngaphezulu kwaNkulunkulu. Phela uNkulunkulu iqiniso, umoya oyingcwele, imithetho yawo ingcwelisiwe. Uzongitshela ukuthini? Ukuthi ufunda iminyaka ewu10, ufundela ukuba ummeli, ufundela ukuba umahluleli, ukuba nje wena ukuze uthatha imali yomgwazelo. Sonke lesikhathi ufunda incwadi ukuze uphathe umthetho, kodwa bese uphathe umthetho uphatha ngendlela engalungile. Bangakanani abantu ababoshiwe beboshelwa amacala abangawenzanga? Bangakanani abantu abahamba emgaqweni bonile kodwa ngenxa yokuthi ke banika imali navala amehlo naphendula amazwi eqiniso nawenza amanga? Bangakanani abantu abafile ngenxa yokuthi ke wena uqamba amanga, awukwazanga ukwahlulela ngeqiniso.
ithini incwadi? Haleluya. Incwadi Deuteronomy isahluko 23 verse 8. Awuyikwamukela isipho. Awukwazi ukuthi uthathe imali Ngokuba isipho siphuphuthekisa ababonayo. Awukwazi ukuthi ukuthatha imali yomgwazelo phoyise emgaqweni uvimba imoto yomuntu owonile ngenxa nje yemali. Uthatha imali uthathela umuntu oyisoni ukuthi aqhubeke one. Lo muntu uyamjejela lapho uqhubeka wenza same thing kade yenza umbamba, udala ingozi ngaphambili, ushayisa umuntu ngaphambili, uginqa abantu nemoto ngaphambili, uvimba umuntu udayiwe, uthatha inamba yakhe, umnika inamba yakho, akusendele imali ka-ATM nge-e-wallet. Lo muntu ngaphambili ashayisa abantu ngemoto khona edakiwe. Ngoba umjejelile wena, ngoba ke ubulungiswa neqiniso alikho kuwena. Uthanda imali ngaphezulu kaNkulunkulu. Buphi ubulungiswa? Hambe kwincwadi ya 1 Timothy chapter 1 verse 8. Incwadi yaseRoma iyasho ithi ke umthetho nemiyalelo kungcwele, leqiniso lingcwele, uNkulunkulu ungcwele, ibandla lakaKristu likabangcwele. Akekho umuntu ozothi ungcwele kodwa manje ebenza izinto eziphambene nomthetho. Amen. Akekho. Amen. Incwadi yokuqala yompostoli uTimothy isahluko sokuqala verse 8. Siyazi kambe ukuthi umthetho muhle. Siyazi kahle hle kamhlophe ukuthi umthetho muhle uma umuntu ewusebenzisa ngokomthetho. Umthetho muhle uma wena usebenzisa ngokomthetho. Angeke ngime lana mina ngibe ngazi kahle ukuthi umthetho ulungile. Ngizothi ke anginankinga nokuthi abantu besifazane bashumayele, kodwa umthetho uthi abantu besifazane abangashumayeli. Akabavumeli ukuthi ke uNkulunkulu abantu besifazane babe nomthetho ngaphezulu kwendoda. Bese ngime nami ngithi ke no, wozani nina abantu besifazane nizoma la kwi-pulpit nishumayele. Mina mengisho njalo ngikhohlakele. Yes Lord. Qhamuke izikhohlakazi abafundisi zithi phela ikhasi seyishintshile. Unamanga. Ushintshe nina umoya kaSathane uyanimusa. uNkulunkulu uthi nguNkulunkulu ofanayo izolo namhlanje naphakade. Qhamuke nina ikhohlakali enikuyela esikoleni ukufundisa. Nizoshintsha umthetho kaNkulunkulu niwenza amanga. Ngokuba yini ke nisebenzela inzuzo, anisebenzeli. Hallelujah, glory to God. Anisebenzeli iqiniso, anisebenzeli umoya engcwele. Ngokuba bathe belazi iqiniso, baliguqula balenza amanga, bakhonza okudaliweyo kunomdali, bakhonza abantu ngaphezu kwaNkulunkulu, bangenza noma yini noma ngabe yini ukuze bajabulise abantu. Kodwa mase kuthiwa ke abajabulisa uNkulunkulu baqala babe nezizathu, babika amazabazaba. Yini ke? Ingoba ke ubulungiswa abukho, inhliziyo zenu ziweak, nibuthaka, nintekenteke, niyantenga njengesimo somnotho. Umthetho muhle uma uzowuphatha ngendlela umthetho ofanele ukuphathwa ngayo. Uma ukuthi kuzongena umuntu la endlini sonke sithi sike esontweni noma sike bandleni,
kungena umuntu ngoba naku kuthiwa kanamali uyahlupheka bese ngena umuntu onemali bese kuthiwa akasuka esihlalweni lo ohamba ngeenyawo ongenamali ahlale phansi kuthathwa lo ongenayo ogqoka ubucwebe ahlaliswe esihlalweni ukukhohlakala lokho. Alukho uthando lapho, alikho iqiniso lapho, abukho ubulungiswa lapho. Ngoba yini ke nikhonza abantu ngaphezulu kwaNkulunkulu? Ithi incwadi uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu. Angilutho phambi kukaNkulunkulu naphambi komuntu. Ngoba ukuzikhukhumeza incwadi ka-Isaiah. Incwadi ka-Isaiah chapter 2 verse 11. Ukuzikhukhumeza kuyizeleze, imali yakho ayikwenzeli lutho kuNkulunkulu. Kodwa inhliziyo yakho uma ilungile ilandela umthetho ngendlela efanele, wena uNkulunkulu uyindodana noma uyindodakazi emenza uyise ajabule. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili verse 11. Amehlo omuntu oziphakamisileyo, umuntu oziphakamisileyo ayakuthothiswa. Uyathothiswa. Umuntu oziphakamisayo uyawehliswa. Nokuzikhukhumeza kwamadoda, Nokuzikhukhumeza kwakho kuyakuhola. uyakwehliswa. uNkulunkulu uyakuphantshisa. Njengoba usukubona ibhola likhukhumele futhi wegcwele umoya, mase kuqhamuka umuntu nenalithi noma aqhankile ebhodleleni mase livele liphanje. Uphakame uJehova kuphela ngololu suku. Ngalolo suku kuphakama umoya oyingcwele nomthetho wakhe, ngoba umthetho wakhe awuguquki. Awuguquki, awushintshi. Ithini incwadi yaThimothi? Awuguquki umthetho kaNkulunkulu. So lokuzikhukhumeza kwakho nokuziphakamisa nokuzenza usiyazi uphambanise izinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini, nongafuni ukulandela imithetho kaNkulunkulu, nongafuni ukulandela ubulungiswa ngokuthi nikhonza imali ngaphezu kaNkulunkulu. Niphanda abantu, nibabamba inkunzi abantu ngeBhayibheli, ngokuphasa iBhayibheli abantu bazitshela ukuthi ngempela nisindisiwe. Kanti nikhohlakele. Anibafundisa abantu izindlela ezilungile. uNkulunkulu ulungile nezindlela zakhe, umthetho wakhe umuhle ungcwele. And simelwe ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ke ulungile. Hayi ndaba ukuze sontweni uzokhuluma izilimi ezingekho la hashathara baba la khandra bashakamba. Uzujulu uvuza manje. Kodwa uphuma lapho uyophamisa ibhodlela kabhiya, uyodaka utshwala, uyofeba. Qhubeka ubamba abantu inkunzi. Uthi uNkulunkulu uthe. Ushinda ngekho. Siyazi kambe ukuthi umthetho Siyawazi umthetho ukuthi ngani? Muhle. Haleluya. Haleluya. Xa umuntu usebenzisa ngokomthetho. Uma umthetho usebenzisa ngendlela efanele, muhle. Yingakho incwadi ya Exodus chapter 23 verse 7-8 ithi ke ungathathi isipho. Ngokuba isipho sivala amehlo. Imali yamgwazelo yenza abantu abahlakaniphile babe yiziluma, babe yizibula. Ubonile ukuthi ke obani abonile abagqekezeka amakhelwane noma ababambe umuntu inkunzi ngenxa ukuba nginike u100 waphika ukuthi ubonile wathi awubonanga lutho. Yini ukhohlakele? Uphindele incwadi. Haleluya. Siyazi kambe ukuthi umthetho muhle. Umthetho muhle, umthetho. Xa umuntu usebenzisa ngokomthetho. Uma nje uzophatha kahle umthetho.
Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse 12. Yebo, Lapho ke umthetho ungcwele nomyalo ungcwele ulungile. umthetho ungcwele, sikhuluma ngomthetho. Amen. Ukuthi uma umfundisi noma umbishop noma umbonisi noma umdikoni uma lithi iBhayibheli ke indoda mayibe nomfazi munye, Yes, Lord. umthetho lowo. Amen. Hallelujah, glory to God. Ubekiwe phansi eBhayibhelini, Ungcwele. ungcwele muhle. Amen. Indoda mayibe nomfazi munye. Amen. So wena why unabafazi ababili? Why unomfazi uphinde uphinga? Amen. Mfundisi, bishop, kwenzeka kanjani ukuthi ube nabafazi ababili? Angikhathali ukuthi ngabe ibandla lakho libiza ngani, kodwa uma uphatha le Bhayibheli leli engifunda kuyona, Amen. uyisaphula umthetho andilithini iBhayibheli? Umthetho ungcwele. Umthetho ungcwele. Uma wena wenza lezi zinto eziphambene neBhayibheli awukho ngcwele. Niyakuba ngcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. uLeviticus 10:10. Amen. Umthetho ungcwele. So uma mina ngifunda kule ncwadi ngikutshela ukuthi ke umuntu wesifazane akafanele ukushumayela, Amen. umuntu wesilisa uma ethandaza akafanele amboze ikhanda lakhe, umuntu wesifazane uma ethandaza noma eprofesha kufanele amboze ikhanda lakhe, umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa akagqokisi umuntu wesifazane akagqokisi komuntu wesilisa, umuntu wesilisa akagqokisi komuntu wesifazane ngoba lokho kuyisinengiso sikaNkulunkulu. Wena uthi ke awunankinga nalowo nto ebandleni lakho, kufike abafana abagqokiswa kwamantombazane bekhulumiswa kwamantombazane, amantombazane agqokiswa kwabafana aseza hamba engazi ukuthi abafana. Uthi wena unankinga, awushumayeli ngokuphenduka, Amen. awubatsheli lokho ukuthi abakwenzayo kuyisono. Amen. Sobona kanjani umehluko phakathi kwezinto ezingcwele nezingekho ngcwele na? Incwadi kaLeviticus isahluko 10 Leviticus 10:10. verse 10. Niyakohlukanisa okungcwele nokungengcwele. Fanele sikwazi ukuhlukanisa okungcwele Nokungengcwele. okuhlambulukileyo. Okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Fanele sibone, sizwe, sibone, sizwe, sibone. Yes, Lord. Ngoba awukwazi ukuthi uthola amanzi amtoti namanzi ababayo emthombeni ofanayo. No, awukwazi. Fanele kucace kwaNkulunkulu Amen. ngokuba wonke umuntu ophatha le Bhayibheli ushumayela ngento ephakathi eBhayibhelini. Uma ungenaso isibindi noma ungenalo ugqozu noma ungaholwanga umoya oyingcwele, uholwa inkanuko zakho nemidlinzo yakho emibi, phuma kwipulpit. Amen. Akekho umuntu wesifazane othiwa umama mfundisi, Amen. akekho. Nakuyodwa incwadi eBhayibhelini akekho. Abapostoli babengenabo omama umpostoli, Yes, Lord. abafundisi uZakaraya wangenaye umama umfundisi, Amen. Johana. uJohane azange abe naye umama umfundisi. Israel. Bonke abaprofeti baNkulunkulu baba abaprofeti khulunywa ngabo kuphela, khulunywa ngomama umfundisi. Jeremiah. So uma wena uzothatha umfazi wakho uthi ke uma kufa wena uyena uzothatha isikhundla sakhe esontweni, akuyona ibandla leli, ibhizinisi lelo. Amen. Amen. Thatha indodana yakho uthi ke izoba umgcini mafa. Amen. Nenza nina ke ibhizinisi umkhoshosho Amen. wasemndenini wenu, uzibiza ngomama umpostoli. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Ngoba ayikho neyodwa impungushe ezoqhamuka ibe phambi kwepulpit ithi ke iyashumayela, kodwa manje umthetho uyivumela ukuthi ishumayele. Amen. Akekho noyedwa umuntu wesifazane onelungelo lokuma kwipulpit. Amen.
akekho uma ekhona usho na ke ngangikhombisa lokho eBhayibhelini ngithi wozana leBhayibheli lakho ngoba usho mina ngisaphula umthetho ngimalana ngikhuluma into engekho ngakho ke umthetho ungcwele umthetho kaNkulunkulu ungcwele nomyalo ungcwele ulungile nomyalelo wakhe ungcwele ulungile muhle ezindaba kwafika isikhathi lapho uJohane uMbhaphatisi ncwadi yaLuka chapter 3 verse 10 uJohane uMbhaphatisi eseJordani eshumayela ivangeli akusho umuntu uhamba noma umfundisi wayishumayeza izoni efundisa abantu izixuku zambuza zathi qala ubani yena uhlehla kancane ngokukaLuka isahluko sesithathu verse 9 namanje izembe selibekiwe hlehla sifuna esho ukuthi yena uye lona umemezayo haleluya glory to God ngakho ke incwadi ngokukaLuka isahluko sesi3 incwadi isahluko sika incwadi kaLuka isahluko sesithathu verse 7 verse 7 ngakho ke wathi ezixukwini ezaphumela ukubhaphathiswa nguye njalo ezinyoka wathi njalo ezinyoka ubani onibonisile ukubalekela intukuthelo ezayo na ubani onitshelile ukuthi manje isikhathi sokuthi nigudluke nibalekele intukuthelo ezayo na ngakho vesani izithelo ezifanele ukuphenduka manje isikhathi sokuthi ke liguquke nibe inhlabathi evundile ezothatha imbewu okuyizwi ikhiqize izenzo ezifanele ezikhombisayo ukuthi wena ukuKristu noKristu ukuwena ningaqali ukuthi phakathi kini ningakelinge nitshele nina abantu asebehamba phambili abazitshela ukuthi bona ke bangcwele basho ngemlomo kodwa ngezenzo baphambene sinobaba Abraham ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela uAbraham abantwana kulawa matshe bathi bona ke bangcwele nabanye babo bathi bamaJuda bathi bayinzalo kaJesu eAbraham kodwa manje ke kusizana ukuba inzalo kaAbraham ukuba inzalo yakhe ngokwegazi kodwa ke ngokomthetho nangokukholwa uphambene ngoba phela ke uAbraham uthembekile kuNkulunkulu ngokuthi ke wakholwa ngaphandle kokubona nawe umelwe uma uthi ke uyinzalo kaAbraham umelwe ukukholwa ngaphandle kokubona ulandele izwi ingakho incwadi ithi ke izembe namanje izembe selibekiwe izembe libekiwe empandeni yemithi ngakho ke imithi engatheli isithelo esihle yilabo bantu abangafuni ke ukwenza intando kaNkulunkulu iyanqunya iphonswe emlilweni nizoshanishwa esogweni nizofa oqala nje nifeni hamba nimpumputhe aninathando ananhlonipho aninasimilo nizibula nje ezihambayo imhambima mesabe uJehova ucinimela ngoba yini ke anabo ubulungiswa anazi uNkulunkulu no ithi incwadi izembe libekiwe empandeni yemithi yilezo izithelo ezakhiqizi isithelo esihle zishawa phansi iphonswe emlilweni ziyanqunywa uzothi uma ufele emanyaleni esihogweni ufe uphula umthetho kaNkulunkulu uye esihogweni haleluya glory to God haleluya akekho noyedwa oyokwazi ukuthi ke athi uyozilandulela nothi ke uyogwazela uNkulunkulu uNkulunkulu mayethi ngekwembhalo ke izipho
zivala amehlo angeke sithathe isipho sakho ngisho nganama-billions uma ungalandeli umyalelo kaNkulunkulu uyesihogweni ngamalengiso yayizwa indaba Izixuku zambuza zathi pho siza kwenze njani na? zathi sesizwile isixuku ukuthi-ke kufanele senze njani na Waphendula wathi kubo, wayesethi-ke kubo onezingubo ezimbili lalela uma unezingubo eziningi akamuphe ongenayo. waye wena unomona ufuna ukuswanka ubukwe uzigqokise kahle wena wedwa ufuna ukubukwa wena ufuna ukucobezela wedwa uzikhangise khona uzobonakala ukuthi wena unemali kodwa khona umuntu ohluphekile ongenayo ijakhethi ebusika kuyabanda ongenayo ingubo yombatho ulamdaqweni wena ulala ntofontofo ugqoka kamnandi unuka kamnandi udla kamnandi kodwa uthi uyakholwa kunabantu abahluphekile abalala bengadlile wena ukhona unakho konke kunezingane ezinqunu iy'ngane zakho ziney'mpahla nga-2 nga-3 ziney'mpahla ziningi zigqoka yonke inhlobo yengubo kodwa uyifundise ingane yakho ukuthi-ke yiphe nawe awufundisekanga unomona unomhapolo uma uney'mpahla ezimbili noma-ke ezingaphezu kwaley'mpahla ozidingayo phana lo muntu ongenalutho yiba usizo Naye onokudla enze njalo. uma kuwukuthi-ke unokudla khona umuntu ongenakho ukudla woye kunzima wena ukuthi-ke ucazelane nomuntu ongenalutho ngoba ngeke uze ufe nakancane ngeke uze ugule ndawo kodwa ngokuba inhliziyo zenu zilukhuni nize nilinde umuntu ukuthi nimxoshe kini evakashile khona nizophaka kahle nithi amapleti anele abantu abakhona ekhaya nithi niyakholwa nizibiza ngamaKristu uthini uJohane Onezingubo ezimbili akamuphe ongenayo. uma umuntu engenayo impahla wena unayo muphe Naye onokudla enze njalo. uma unokudla muphe Kwafika abathelisi ukuba babhaphathizwe. nabo abantu ababephethe babesebenza njengabantu abathelisi bentela nabo sebeyaguquka balizwile izembe lishawa empandeni kwazwela sashawa phansi isono baguquka endleleni zabo zokungalungi indlela zabo ezimbi beza bafuna ubhaphathiso wokuphenduka bathini abaphathi bentela Bathi kuye mfundisi, basebethi kuyena mfundisi sizakwenzani na? sizokwenza njani na manje mfundisi sesazi ukuthi nathi siyizoni yini ekumele siyenze Wathi kubo, ningabizi lutho ngaphezu misilweyo. intela kuthiwa-ke abantu abatheliswe nina senifake i-interest yenu ngaphezulu ngenxa yokuthi ufuna ukuzuza imali yakho wena ithi incwadi-ke uma umthelisi Ningabizi lutho ungasaeda ungasanezelela thatha le mali edingakalayo noma injalo wenza umsebenzi wakho ungafuni ukuthi wena uthathele ube nentela yakho ne-interest yakho ozoyenza ngaphezulu wena ngane kuthiwe kini esikoleni ufuna ama-20 rand ufuna u-20 rand kini wayo wena ufuna u-40 rand qala kanjalo phela ukhohlakala qala kanjalo ukhohlakala namabutho athi thina-ke abantu abamabutho amaphoyisa amasosha onogada ama-security sizakwenzani na?
babuza nabo ukuthi yini kumele bayenze. Wena oyi-security noma oyiphoyisa noma oyisosha noma ngabe yini oyenzayo njengomuntu omele ophethe umthetho noma osebenzela umthetho. Yini kumele uyenze? Ningamuki muntu lutho. Yekani ukuthatha imali yomgwazelo. Ngendluzula. Yekani ukuthatha imali yomgwazelo. Ngendluzula. Ngobuqili. Nangokuba sesikhundleni. Usebenzise leso sikhundla sakho ukuze wenze imali. Abantu thiwa ke abantu abangangeni. Wena uyabangenisa abantu ngoba ufuna imali. Ningamqabeleli. Yaneliswani. Unikwe umsebenzi uyaholela lo msebenzi. Uqashiwe emsebenzini. Ukuthi gada impahla lezi oqashiswe zona emsebenzini. Wena uzothatha zona le impahla ngoba yini le mali oyinikwayo ayikwenelisi nomhapolo. Yaneliswani izinkokhelo zenu. Usebenza esibhedlela. Udokotela, unesi. Utshontsha imithi namaphilisi uyodayisela abantu abezidakamizwa. Yaneliswani izinkokhelo zenu. Ngoba ke unomhapolo uyakubusa umoya kaSathane uphezu kwakho. Yes Lord. Abantu baphelelwa imithi ebhedlela ngoba khona abantu abantshontshayo bayokwenza idakamizwa beyidayisela abantu abenza ukhohlakala. Wena uthe udokotela uzovula isibhedlela sakho noma isurgery yakho private. Kodwa manje uyotshontsha imithi esiza abantu esibhedlela mahala uyoyidayisa. Yini unomhapolo umona uyanibulala. Ithini incwadi? Yaneliswani izinkokhelo zenu. Lokho okunikiwe lokho okhokhelwayo uma ngisebenza ngiholelwa ke u2000 rand ngenyanga. Lo 2000 rand awungenelise imini ufuna ngifunde ubudget ngilo mali engitholayo. Ngingabe sengicabanga ngibheke emsebenzini ngiqalaza ukuthi yini engizontshontshwa emsebenzini noma yini engizoyenza ukuze ngizokwazi ukuthi ngizuze imali noma mina emsebenzini ngiyakhokhelwa ngisecurity ukuthi ke angidedele abantu baphume nezinto. Ngifuneke umsebenzi wami ukuba ngisecurity ukuthi ngicheck abantu egwameni ukuthi abaphumi nezinto zasemsebenzini. Mina ngiyazibona izinto zasemsebenzini bese ngihlakaza ngiyiboni ngoba bayangikhokhela labantu banginika 50 rand kodwa baphuma nezinto zama millions. Yini uweak. Siyazi ukuthi umthetho muhle uma sugcina. Siyazi ukuthi umthetho kaNkulunkulu muhle ungcwele. Siyazi ukuthi umthetho owezaphula umthetho. Ugade abantu ejele, ugade abantu ejele, kodwa wena ufaka imbese ejele ngoba labantu bakunika imali. Wena ufaka ugwaye ejele ngoba labantu bakunika imali. Yaneliswani izinkokhelo zenu. Kanti ijele akuyona indawo yokuhlumelisa izimilo zabantu abaphumile endleleni. Why kukhona umgebengu ejele abantu baphuma bewest kunale ndlela abaphuma abangene beyiyona? Ngoba vele yona le ndawo isetshenzwa abantu abayigebengu. Izigebengu zisebenza zonke lapha ejele. Ngisho abantu abagadayo, amaphoyisa, abameli, abahluleli, igebengu. Abanalo iqiniso, abanalo ubulungiswa. Why isizwe sifa? Ngoba ababusi balelizwe bakhohlakele. Bavumela ingane ukuthi ke zilale ngaphandle kokuthi zishade. Bavumela ingane ukuthi zikhiphe izisu. Bathi kulungile ingane ukuthi aziphuze utshwala zino 16 years. Awusakwazi ngisho ukukhuza ingane emgaqweni ngoba naku akuyona yakho. Uma ukhuluma nengane izokushaya noma izokhiphela ummese noma izokuthuka noma ke izohamba epolice station iyothi ayihlukumeza ibe ubhema ugwayi. Ufica ingane ezino 15 years zibambene emgaqweni ziyaqabulana. Abantu sebeyabuka nje.
Kuyaba lengane yakhe siyabuya manje isiqunthula isizwe sekunepamuza la ngaphambili. Awazi uzothini. Ngoba unikela ingane yakho kubaphathi balelizwe. Kodwa siyazi ukuthi umthetho wezaphula umthetho. Izembe libekiwe empandeni. Kuleyo mithi engatheli izithelo ezifanele. Yoshaya phansi faka emlilweni. Hambe lapha ku-Isaiah chapter 5 verse 23. Izembe libekiwe. Wonke umuntu ophula umthetho. Siyazi isikhathi lapho khona uzobhekana khona noNkulunkulu. Incwadi u-Isaiah chapter isahluko 5 verse 23. Yes sir. Abathetha ababi Uma uthetha yemivuzo. Uma uthi wena uthatha ke uthethelela abantu abayizoni ngenxa ukuthi wena uthola inzuzo. Basuse ukulungwa kwabalungileyo. Uthatha ubulungiswa kolungileyo. Uthi ke uwrong. Ingane idlenguliwe. Ngenxa yolonto edlenguliwe unemali. Nifuna isizathu sokuthi ke nicindezele lengane wena umshushisi noma ummeli. Basuse ukulunga kwabalungileyo. Ingane ihlukumezeka impilo yayo yonke ngokuthi nina nithatha imali ukuze nidedele nomuntu odlengula ingane ukuze kusulwe icala. Siphinde siqhubeke isikhohlakala isambe semphakathini. Siyaqhubeka nokukhohlakala. Ngenxa yokuthanda imali nenzuzo engalungile nibulala isizwe. Nibulala isizwe. Ngenxa yokuthanda izinto zasemhlabeni. Hamba uyovala incwadi yaseKorinte. Yokuqala. Sahluko 6 verse 9. Akekho umuntu ofanele enze intando yakhe. Amen. Ephambene nemiyalelo kaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu. Yes Lord. Noyedwa. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Anazi yini ukuthi ke abangalungile ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Anazi yini noma sengikhohliwe. Ningadukiswa. Ningakhohliswa, ningadukiswa. Nazifebe. Ifebe labo abalalana ngaphandle komshado nalabo bakepetile bengashadile abalalanayo. Izifebe nabakhonza izithombe. yilabo abasonde emaromini abanezithombe amadongeni bethi ke bathandaza kuzona. Nephambano ezinendodela engayo esiphambanweni. Baqamba amanga bathi ke uJesu Kristu lokho esiphambanweni esithombeni. Amanga labo ukukhonza izithombe. Lithi iBhayibheli anazi yini ukuthi abangalungile ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Izifebe nabakhonza izithombe. Neziphingi ushadile uyaphuma emshadweni wakho uyolala ngaphandle. Wena ushadile unkosikazi wakho ephila. Noma wena umsifazane uyaphuma emshadweni wakho ushadile uyolala ngaphandle uyothola ingane ngaphandle emshadweni wakho. Romans chapter 7. Amen. Verse 2. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 iverse lesibili. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho endodeni. Owesifazane oshadileyo oboshelwe ngokomthetho endodeni uma isakhona. Amen.
kepha nxa indoda isifile uma isifile indoda yakho ukhululiwe iwe emthethweni wendoda. kodwa uma indoda yakho ikhona iphila ube uhlelwe awunakulala nomunye umuntu noma kuthiwa niyahlukanisa kodwa still uzohlala uwedwa. Uma ufuna ke ukubuyela kwezothando uyabuyisana nendoda yakho noma nonkosikazi wakho. Obani abanye abaphingi Yes Lord. ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Izifele abaphingi abakhonza izithombe. Amen. Noma eyisithuki. Amen. Hallelujah. At 2:38 Incwadi yezenzo zesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. nimele uphenduka nibhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu nabo bonke abakude. inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo. Uma ufuna ukusindiswa phenduka esonweni sakho ushiye yonke into ezokulahlekisela ngokuphila phakathi ubhaphathizwe uze egameni likaJesu Kristu uthole ukusindiswa kulo khona yakuthethelela izono zakho bese uphendukile bese uyabhaphathiswa bese ulindela isiphiwo sikamoya oyingcwele bese uqhubeka uhlala emngcweleni ungaphuli kumthetho kaNkulunkulu ungaphuli imiyalelo kaNkulunkulu ube ngcwele ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele imiyalelo yakhe ingcwele naye uNkulunkulu wethu ungcwele nathi sikumele ukuba abantwana abangcwele. Baba uNkulunkulu namandla moya ingcwele siyabonga Baba ngomusa wakho nangothando lwakho sithi inkazimulo yakho mayande Baba iqiniso lakho lehle enhliziyweni zabantu njengembewu kulabo abanenhliziyo ezinothile likhulisa izithelo ezifanele. Hallelujah, glory to God. Siyabonga moya, hallelujah, siyabonga moya ingcwele ngomusa wakho nangothando lakho nangokubekezela kwakho ukuthi kuze kufike lesikhathi uNkulunkulu usabekezelele abantu ukuthi baphenduke ngoba uthi ke awufuni abantu bayibhudisweni kodwa abantu bayele ekusindisweni baphenduke ezonweni zabo. Namanje Baba siyababiza egameni likaJesu Kristu sithi makube khona ukuzwela enhliziyweni zabo, lizwele izwi lifane nenkemba ligenxe zonke izono, lifane nomlilo lihangule zonke izono, lifane nesando ligaye zonke izono ezenza abantu babe nenhliziyo ezikhuni. Konke lokhu uNkulunkulu sicela egameni likaJesu Kristu sithi nalabo abagulayo Baba basindise ngegama likaJesu Kristu. Bonke abasemzimbeni kaKristu uNkulunkulu baqhubeke bahlale Baba benze intando yakho bangaphuli umthetho. Siyabonga uNkulunkulu namandla, siyabonga moya ingcwele sithi intando yakho mayenzeke empilweni zethu lapha emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu Baba njengoba nathi kufanele sifunde ukubathethelela abasonayo singangeniswa ekulingeni kodwa sisindise uNkulunkulu ngokubumusa ngowakho lamandla nobukhosi kuze kwephakathi. Amen. Siyabonga bazalwane, siyabonga kubo bonke abantu abangcwele nabantu abasasingathi iqiniso ukuba bahlale ezweni laNkulunkulu baqhubeke bangadikibali. Namanje na ke sithi ke labo abafuna ukuba nemibuzo nabafuna ukuba bathola ubhaphathiswa mase bezizwa ukuthi bafuna ukuphenduka, inamba siyayishiya ithi 066 566 92
45. Ngizoyiphinda futhi. 066 566 9245. Uyoyinikela namba kubona bonke abantu abafuna iqiniso kaNkulunkulu. Uyodlulisa nalomyalezo kubo bonke abantu abafuna iqiniso kaNkulunkulu. Sishike uNkulunkulu abe nani asigcine sonke. Size sibonane ngokuzayo inkosi mayivuma. Amen.